kwesimantsontso Mabluwe mfana uthini na Vele uhlale phansi Uwethu ushaye usubscribe Usithole zonke ezishisa Abawuvala umlomo nge-albhamu kaJesu wakaceza ngobingelele phe ngamukele emukele emakhaya kwesimantsontso la utholela khona indaba zomskandi mbukele emakhaya njengoba sazi ngempela ukuthi isikhathi sagudi lezi omaskoti abaningi bakhiphile ngempela nje singobala yena ngempela umlabalaba abantu abaningi ngempela sebebabaze ikhono lakhe abantu abaningi ngempela basho ngempela ukuthi lo muntu lo ungomunye wabantu abaningi isikhathi ngempela mayengena e-studio uzokhumbula ngempela ukuthi umlabalaba ukhiphe i-albhamu yakhe ngempela etsha eshisa ikhotha abantu abaningi ngempela bababaze ikhono lalomculo basho ngempela ukuthi cha akadlali ngempela lo mjida lo mayengena e-studio abantu nje bathe ngempela ingoma ngathi zibahlaba ngaphakathi ingoma lethi shushu umntanami khuluma dlozi ziningi ngempela khona nalethi liyathambama lapho ehambisana khona neFezi ziningi ngempela khona nalethi Mary Godini mbukele emakhaya ke abantu ngempela bamshayela ihlobo ngempela lo mculi lo wakaceza ngabe sekuthini ngempela uphalo wakho uma ukuthi usuyilalile lengoma nami ngizokupha amanqaphu engoma masuyaya ku channel yakhe uyomlalela ngempela uJesu wakaceza mbukele emakhaya izona indaba enithe ngaphathela zona kwesimantsontso ake sibonane futhi ngokuzayo siyabonga Let's